uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabengelela baba umpostoli, ngibingelele nomama umpostoli. Baba, ngithi baba mangicale nje ngokucolisa Nkosi ngevoice note engiyenzile ngobucibelo Saturday baba. Baba, kuningi nje osokwenzekala nje yimi nje baba. Phambi ukuthi ngilethe ubufakazi bami kulamaviki lawandlule Nkosi. Emkhulu kunzima. Siyalo sithe siyalo. Kepha yasinamandla baba, yasinamandla. Yazi kube dala nje ngaxolisa ngayo le voice note le. Lokhu nje yazi inetwork yami iyama nje yastaka nje. Phakathi komkhuleko wasebaRoma uvele nje ume nje ilokhu ikhona inetwork ukhade nje. Azikwenzeki nje yazi into eziningi nje. Kepha ngihlala ngisemkhulekweni baba. Ngihlala ngisemthandazweni. Ngiyabonga futhi inkonzo yanamhlanje engiphe amandla kakhulu, ngiphe amandla kakhulu Nkosi nomthandazo baba. Yazi ungathi Nkosi ubowazi uNkulunkulu baba. Bakazi ukuthi yazi bengikudinga kuzwa indlebe zami lo mkhuleko lo wanamhlanje Nkosi. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga. Hayi asinawo amandla Nkosi sithi hayi. No ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela. Ngibingelele umama. Ngibingelele abantwana benkosi uJesu abasekhaya lezwi nabasentabeni indlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Ngiyabingelela bazalwane nakuwe baba, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu ithuba engilithola namuhla. Inhliziyo yami ithobekile, inokujabula, idumisa uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Ngiphelelwa ngamazwi okumbonga uNkulunkulu, angazi ngabonga ngithini. Baba, ngimbonga nangawe ukuthi asilethele wena ey'mpilweni zethu. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu sengathi angakubusisa kanye nomndeni wakho. Ubufakazi bami baba, benginesikhathi ngihlushwa isibeletho. Kangangokuba ngaze ngaya ngisho eklinikhi beyongi-check-a ukuthi anginawo nomdlavuza. Ngaya abangawuthola umdlavuza, kodwa lento yesibeletho ibilokhu ingihlupha isikhathi nje impela eside. Kodwa kulokhu besingiphethe ngenye indlela ebangamahloni, ngoba kuleli zinga ebesingiphethe ngakhona bengingasakwazi ukubamba umchamo. Bengingasakwazi umchamo nje uvele uyiphumele ngisho ebusuku. Uma ngithi ngilele bese ngisaba ngisho ukulala ebusuku ngenxa yokuthi ngiyasaba ukuthi ngizothi ngiyalala bese ngiyamosha. Bengasakwazi nje baba ukuhlala isikhathi nomchamo, sinye sami sibuhlungu. Kodwa emveni komkhuleko wayizolo wangoMgqibelo bengiqala ukuzwa izolo, ngathola isikhathi ngoba ngithanda ukuthi ngibe nesikhathi ngilalele kahle, ngivule nezwi amazwi sokuwashera nathi ngilalele kahle. Izolo kwayima umkhuleko ngozwe izolo baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Izolo ngiguqile emveni kokuqeda ukukhuleka ngivele ngasinda. Izolo ngi-right baba, bengiye ngithi mangilala ngibeka into ngizethi makwenzeka inkinga, kodwa nje izolo ngilalile baba. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngokusigcina nokusilondoloza. Ngiyafisa baba kakhulu ukudlulisa lo bufakazi obuke wayilekelela kakhulu impilo yami. Ngiyabonga umkhuleko
kakhulu owenze mhla ka-May 11 May. Wayenza vele ngophindaphinda ngimuzwa uNkulunkulu ngizwa ukuthi khona into afuna ukuyenza. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawo. Lokuphindaphinda-ke wayicelo nje engingakusho nje ngiyakhumbula nje uthi celani. Ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu ngalo mkhuleko wasenzela wona. Ngidumisa uNkulunkulu ngawo. Siyabonga kakhulu. Kuthe mhla ka-17 wona uMeyi, inkonzo yaSunday, ngathola iy'mpendulo zami zesikhathi eside ngikhuleka, kodwa nje into ebingisiza kakhulu ukukholwa yize ukuthi uthe asikholwe ukuthi uzosenzela. Ngakholwa yilo uMahubo u-27 uvesi 14 ukuthi asihlale silindele yena. Ngalindela ngokukholwa. Lowo mkhuleko ngavele nje ngathi hhayi uzophendula mina uNkulunkulu ngizothula ubufakazi. Njengoba sengifakaza-ke waphendula umkhuleko wami. Ebengizwa ukuthi Nkosi uJesu kwenzakalani, kodwa uNkulunkulu ngambona ngenzela umusa. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyabonga nje kwaba impendulo yami inkonzo yamhla ka-17, impendulo yesikhathi eside kakhulu. Kodwa ngibonga ukubekezela. Ngithi nje ngiyabaqinisa abazalwane ukuthi masibekezeleni. Kukho konke sikucela uNkulunkulu uzosenzela thina kwethu ukuthi sihlale kuye. Lekade lingiqinisa kakhulu izwi kaNkulunkulu lokuthi noma umoya wombuso usivukela kodwa singayishiyi indawo. Bengisiza-ke endleleni yami yonke. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyamdumisa ngawe baba. uNkulunkulu asilekelela nibiyele nomndeni wonke ngey'khathi zonke. Siyabonga kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezi nasentabeni likaJehova kuyabingelelwa, kuyabonelelwa. Ngibingelela umndeni wakaNsibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngizobonga uNkulunkulu kule nyanga ephilile ngathula ubufakazi ngokuthi umfana wasekhaya wayekade egula ephethwe yikhanda. Ngamthumelela umkhuleko wabaseRoma 10 wakhuleka wona ikhanda laphela. Manje ngibonga uNkulunkulu ukuthi seliphelile kulamaviki aphelile ikhanda lihlasela mina. Mali ngihlasela belingihlasela ebusuku ngilele ngizumekile. Ngizovuka sengivuswa yilo. Mali libuhlungu ngathi liyaqhekezeka phakathi lehle nge-spinal cord. Lathi malenza ngelanga lokuqala ngathi mangivuka ngilizwa ngashaya uvalo ngathi nali leli khanda ngoba ngiyalazi lake langiphatha. Ngiphethwe yi-meningitis ngo-2011. Ngathi manje ngabuka amandla kaNkulunkulu ukuthi kusho ukuthi sitha ngale mkhuleko sifuna ukuzo-check ukuthi mangabe unikeza umuntu wena uyakholelwa yini ukuthi uzokusiza. Ngabuka ukuthi sizo-check-a mina ukuthi ngiyakholwa yini uzongisiza lo mkhuleko. Ngakhuleka baseRoma umkhuleko wokunqoba ilanga lokuqala. Ngakhuleka ngathi mangiqeda ngabiza uJesu Kristu inkosi. Ngaqede ngalala lathula. Manje belingihlasela ebusuku ngilele ngibuka ukuthi lifunwa nje ukuthi kusho ukuthi ngivuke ngithule ekuseni. La kwenza okwesibili ngaphinde ngakhuleka. Okokugcina lithe malibuya ngelanga lesithathu ngavula umkhuleko wokunqoba ngakhuleka wona ngabiza uJesu Kristu inkosi. Ngaphinde ngavula umkhuleko uMeyi 18 ngakhuleka wona ngabiza uJesu Kristu inkosi. Lapho-ke lavalelisa-ke lathi malingishaya lehla nge-spinal cord laze lafike lama la ekhalweni. Ngiguqile lapho ngiyakhuleka ngibamba la ekhalweni ngibiza uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi lavele lahamba ngelanga lesithathu. Lahamba ngelanga lesithathu aliphindanga labuya kuze kube manje. Manje ngizobonga nje amandla kaNkulunkulu ukuthi isitha siyasifuna ukubona ukuthi thina masinikeza abantu imikhuleko thina siyakholela ukuthi izosisiza. Manje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi
lathi uma ngabe lingivuse ebuthongweni ngakhumbula ukuthi kambe nginomkhuleko la onamandla ngavula wona, ngakhuleka wona, uNkulunkulu wangiphilisa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela ekhaya Nsibande, ubaba nomama, ekhaya Lizwi. Ngibingelele abazalwane entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngijangilisa ufakazi nami ngome 18 kuza ne-Romans 10. Ngijangilisa ufakazi. Umfana obelokhu ehlushwa ikhanda nje. Ekhala ngalo ngapha ngakwesokudla. Lilenza namehlo akhathanda ukuthi angaboni kahle. Noma esebhala semsebenzini. Ngase ngimthumelela-ke le mikhuleko yomibili, wayikhuleka, wabuya ntambama esethi use-right. Waphinda ngamyeka, i-weekend yaphela. Kuthe uma ngabe esebuya ntambama, ngaphinda ngabuza ukuthi usakaliswe kulezi nsuku, chayi, selihambile akusekho. Ngiyambonga kakhulu-ke nje uNkulunkulu egameni likaJesu, umsebenzi wakhe ngale mkhuleka ayinikeza ubaba, nathi ubaba abadinga umkhuleka sobanikeza yona. Bengingaqali ukunikeza umfana wami, benginginikeza abantu engibafaka egruphini, banikeze le mkhuleko ibasize, ebese betshela mina. Ngithi mina ngicela nitshele ubaba ngoba nisegruphini, tshelani umpostoli, fakazani njengalokho nabanye bafakaza, niveza amandla kaNkulunkulu. Ngokubona-ke besigcina besaba abanye. Sengithi angidlulise nje uxosa kakhulu uNkulunkulu ungabafakazeli, ngoba nabanye ngibeze befakaza ukuthi uNkulunkulu uyasebenza kakhulu ngemkhuleka esiyinikeza ubaba, nangendlela ubaba asebenza ngayo. Nami ngufakazela ukuthi iyasebenza imkhuleko kababa kakhulu. Njena ubufakazi obuningi abugcine bungabhekanga ngoba abanye baba nokwesaba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela uba umpostoli, ngibingelela umama nabazalwane bonke ekhaya Lizwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngicela ukuletha ubufakazi ba last week Thursday bengihambile ngokomsebenzi, ngithi ngocinga umsebenzi bebengithembise wona eNorth West. Njalo-ke uma ngihamba ngiyathandaza nje emotweni ngisho kathathu uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngesithathe ngihambe kanjalo. Sengibuya futhi ngasho, ngahamba ngabuya. Ngithe nje sengizo-off ramp-a ngizongena eJozi, ka-ring i-call. Ngathi ngisabuka ukuthi ubani oringa ofonayo, imoto yaphuma emgaqeni yangena esweni ngoba ngangijika indawo eyikhona, kanti futhi ngifakile namafutha ngapha kwa-ring phone. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi angilimalanga, nemoto futhi ayilimalanga kakhulu, ngoba ngathi ngibona ukuthi hayi bo, imoto iphumile emgaqeni, ngabiza igama likaJesu, ngabona uNkulunkulu eba nami, ngabona uNkulunkulu engivikela, ngoba uke-North West 4 hours ukuya, 4 hours ukubuya. So ngangiqala ukudrayiva i-long distance, kodwa nje ngaphazanyiswa ifoni. Ngiyabona uSathane wayezama impela ukungi-attack-a kodwa wahluleka. Siyabonga kakhulu igama likaJesu Kristu inkosi, siyabonga kakhulu imikhuleko kababa hlezi esikhulekela esithwala ngayo. Siyabonga nje ukuthembela enkosini kukho konke esikwenzayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngekhaya Lizwi nangentabeni. Sibonga ukuvikeleka. Ngivele ngicabanga umkhuleko engawuthola kade ngimukela entabeni, engikholwayo ukuthi kukho konke okwenzakalayo ngivikelekile, angisabi lutho. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kwafika nabantu
bamisa iy'moto okungebona iy'gebengu bangisiza kwakulimele ithayi rim, bangikhiphela ithayi, bangifakela elisha, bayazama ukuyikhipha lapha esikhothini bayibuyisela emgaqeni. Ngahamba nge-spare wheel ngaze ngafika endlini. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angilimalanga, angisho nemoto futhi nje isonto kuphela affecteka. Ngiyabonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu oyinkosi, ngiyabingelela ekhaya lezwi entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, ngibingelele ubaba Msebande nomama Msebande. Ngithi uJesu Kristu oyinkosi. Baba, ngiyaxolisa kakhulu ukuphuza ukuletha lobufakazi ngenkonzo yaseMoy River yokubonga kaNdlovu. Kwakhulekela ubaba abantu abagulayo. Nganginento eyayila phansi konyawo ibuhlungu, ngathi kuwurawundi, angathi ngishile. Ngize ngithi umntwana kadadewethu lo uyangihlala naye, ngithi ake ngibheke ukuthi kunani phansi konyawo, ethi akunalutho. Kodwa ngalowo mkhuleko ubaba akawenze eMoy River, ngasinda ngalelo langa. Unyawo lami alinalutho, ngiyanyathela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Kuphinde kube inkonzo yangomgqibelo. Hey baba, siyambonga uNkulunkulu, siyamtusa. Benginesibhobo esaqala ngawo April, emva ukuthi sengisindile onyawo nganesibhobo-ke la ka-right, umbambo kwangathi luphukile. Kodwa ngimbonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi njalo masilala sikhuleka abaseRoma 10:9 njalo. Umndeni wami nje useyakwazi lokho. Engikubongayo-ke baba, kade ngikwenza konke, ngisebenza ngenza yonke into. Kuthi mase ngilala-ke mangithi ngiyavuka ngizwe ukuthi hhayi ngathi luphukile umbambo. Kodwa nje ngomkhuleko wangomgqibelo baba, ngakuzwa kuthula, ngisho ngiphenduka embhedeni abusekho lobuhlungu ngathi uphukile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabe baba, siyamtusa, siyaphila Nkosi yami enyameni, siyaphila emphefumulweni. Ngingufakazi uNkulunkulu wami ukuthi ngempela uNkulunkulu akukho okumehlulayo uma esho izwi lakhe lapha kuJeremiya 32:27. Ngufakazi, unguNkulunkulu wenyama yonke. Siyambonga uNkulunkulu, siyamtusa ngawe baba. Angazi ukuthi uma ngisuka ekhaya lezwi ngiyoba yini. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba Mtsebande nomama Mtsebande, abazalwane bonke basekhaya lezwi, abazalwane bonke basentabeni kaJehova. Ngiyabonelela ngesivume sithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngisacela ukudlulisa nabo ubufakazi bokuthi benginenkinga nje ukuthi njalo mangiphupha ngiphuphe, kodwa ngivuke ekuseni sengilikhohliwe iphupho. Ngithi ngiyazama ukulikhumbula, ngikhumbule khona ukuthi kodwa kunephupho engiliphuphile, kodwa bese ngiyakhohlwa ukuthi konje bengiphupha ini. Kuthe ngeviki elidlule ngangena emkhosini ka-7 days, ngamnxusa uNkulunkulu ukuthi ngicela ukuthi mangiphupha amaphupho ngivuke ekuseni ngiwakhumbule. Ngalokhu ngikhuleka ngawuqeda umkhosi ka-7 days. Kuthe izolo, ngoba inkonzo yayizolo nje, kade uyikhuluma ukuthi asiguqe, masuqeda inkonzo ukuthi uNkulunkulu asiguqe uRomans 10:9. Ngaguqa nami ngakhuleka. Namhlanje ekuseni njengoba kuLwesithathu nje ngavuka, sengiyavuka ngalikhumbula iphupho engiliphuphe ebusuku ukuthi bengiqoqa endlini, ngiqoqa ngithi mina hayi, angiyifuni nje izishuqulu la endlini, ngifuna kube clean. Ngikhipha konke, ngikhipha uplastiki abaney'mpahla, ngikhipha ngithi nje angifuni lutho nje, ngathi ngisho ey'nganeni zami angifuni lutho nje udodi la endlini, ngifuna kube clean la endlini. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu, ngathi hawu, ngiyambonga nangenkonzo osikhulekele kuyo izolo, nangokungena nje emkhosini. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu, ngathi ngiyamdumisa kakhulu ngoba kungiphathe kabi ukuthi ngingabe ngisalikhumbula iphupho. Ngiyamnxusa uNkulunkulu ngathi angangisiza ngiqhubeke njalo
ngoba ngibonile ukuthi leli phupho lichaza khona ukuthi kusho ukuthi njengoba ngilokhu ngibhala nje nami izona uNkulunkulu ngikhipha konke angikhumbuza uNkulunkulu konke engikade ngikwenza eminyakeni edlule noma ngisesemusha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba, ngathi uNkulunkulu angasigcinela wena. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngithanda ukukubingelela ekuseni egameni lenkosi yethu ngoJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele ngasisivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli, ngithanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngenkonzo yayizolo. Inkonzo yayizolo baba ibe isibusiso esikhulu empilweni yami. Sintile kakhulu umoya wami. Kakhulukazi baba, kade sithi sukhuleka usuthi asiguqe sonke ey'ndaweni zonke lapho sikhona. Waze wagcizelela ukuthi umuntu noma ngabe uyilalela ngasiphi isikhathi le nkonzo, kodwa mayiguqile wakhuleka njengoba usho. Baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Inkonzo bengiyilalele ngesikhathi sokuthi bese kusebusuku. Sengizobuya vele nami ngikhulekele ukuthi ngiyalala. Ngithe masiguqa-ke sesikhuleka, nakhu-ke baba ususikhulekele usuthi kuthi wasikhulekele sinikeze ithuba lokuthi sikhuleke umkhuleko wabaseRoma. Baba, ngawukhuleka ngokukholwa, and ngesikhathi ngikhuleka ngikulalela ukhuleka, amehlo ami abemoluleka iy'nyembezi, bezehla iy'nyembezi ziye zofica nesilevini. Ngingazi ukuthi kwindaba kungani ngikhala kangaka, kodwa baba emva kokuba sewukhulekile nami angibange ngisakhuleka, sengisikhulekela okwami, angikhulekanga umkhuleko omude ngendlela osikhulekele ngakhona, umkhuleko ukhulekile. Baba, ngazi ukuthi ngingachaza ngithini umkhuleko ukhulekile uqede konke baba. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, ngiyambonga kakhulu baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngaze ngalala kamnandi. Ngaze ngalala kamnandi baba. Angazi umuntu umelale kahle uyayathi ulalise umntwana omncane. Ngaze ngalala kamnandi Nkosi yami. Ngaze ngalala kamnandi baba. Noma sengivuka ngabo 12 ngikhuleka. Akwangenzeka lokho okujwayelekile ukuthi sometimes kuyenzeka uthola ukuthi ngizongabe bungasafiki ubuthongo buvele bungabe busafika emva kwalokho. Mhlawumbe kuyoze kusi ubuthongo bungasabuyanga emva kukhuleka umkhuleko after 12. Kulale namhlanje ngivuke ngakhuleka after ngo-12 emva kwalokho ngaphinde ngalala kamnandi njengomntwana. Ngiyambonga uNkulunkulu bakuJesu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli bamtsibande, ngibingelela umama umpostoli mamtsibande egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Ekuseni baba siyabonga ugcina lweli zimbi zethu uJesu ebusuku wasinqobela. Siyabonga baba, ngizilethe ubufakazi baba ukuthi nami ngingomunye baba owakhulekelwa ngomgqibelo. Njalo baba makunemkhuleko noma kuyinkonzo bese kuthiwa abafuna ukuvuma uJesu, angisali. Mangikhona ngisali, mase ngivulile ngiyazi ngiyangena nami kulo mkhuleko ngoba ngangiphethwe intamo kwa right kulezo insuku kwazi kwaba weekend. Ngizwe ukuthi lento ifuna ukunginqoba, ngavele nami ngangena. Yazi ukuthi yonke imkhuleko baba ngiyangena. Eminye iminyaka bengisakhumbula ukuthi bekuyinini, kodwa ngiyazi ukuthi mase kuthiwa kuyakhulekwa ngiyaphakamisa izandla ngisondele nami ngingene kulowo mkhuleko. Nalo waSaturday ngoba bekuyileli viki benginenkinga, intamo yami kwa right ngingazi ukuthi kwenzakalani, noma ngikuzwe nakwa left, kodwa ngiyaphila ngegama likaJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu. Le mkhuleko iyasisiza yonke. No May 18 ngiyabonga baba usesiphumile May 18 bengasenawo, wangisiza nawo. Ibele lami lilikhulu
ngalibamba ngakhuleka, uNkulunkulu wangiphulukisa. Siyambonga uNkulunkulu ngawe baba, okusebenzisa ngendlela emangalisayo. Uye usho ukuthi uyimbongolo egitshelo. Baba siyabonga. uNkulunkulu asigcinele umphefumulo wakho Nkosi. uNkulunkulu abe nawe baba, siyabonga. Mndeni wonke siyawukhulekela, uNkulunkulu abe nani. Suku oluhle baba, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngizobabaza udumo, ngizonika uNkulunkulu udumo ngoba lunga lwakhe lumfanele. Ngibongile kakhulu baba inkonzo yizolo. Kuvuke emhlanga uvuma izono zami, ngiziletha kuNkulunkulu, ngithola usuku lokuyivuma. Kuvuke lokho ngalesi sikhathi ngikhulekela abaseRoma 10, ngayilahla uNkulunkulu, ngezwa ukuthi ngempela namhlanje ngiyakhululwa. Ngikhululiwe baba ezonweni zami, ngathola injabulo engayizwa mhla kade ngiqeda uvuma izono, ngakhululeka enhlizweni yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Ngiyambonga baba uNsibande, uNkulunkulu. Ngiyambonga Nkosi Jesu ukuthi wavuma mhla ekubiza, wakunika amandla, waba yimbongolo, wagibela, wavula ikhaya lezwi, wase wakha ngisho ibandla lasentabeni kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa angenzela wona usuku nosuku. abaseRoma 10 bangenzela iy'mangaliso baba. Izolo nje ugogo umamezala wami uwile, wawa wathula wathi du. Base bemthatha, bengekho ngisemsebenzini, bangitshela ukuthi usewile. Bamthatha bambeka isikhashanyana, wavuka. Ngaleso sikhathi bese ngibuye ukukhuleka abaseRoma 10. Inhliziyo yami ngayibeka kuJesu ukuthi impela uthe wena Jesu abaphilayo bangabakho. Uma bephilela wena bangaphila bengabakho. Ngayilahla kuNkulunkulu. Ugogo kuthe kushona ilanga wayesekhuluma, wayesephila emva kokuba ade seyeklinikhi. Ngibonga kakhulu umkhuleko kwabaseRoma 10. Wenze elikhulu ngisho emndenini wami, bavusiwe abantu, bayaphila ngenxa yomkhuleko kubaseRoma 10. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngimnikeza udumo, ngithi impela uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela kubaba nomama nomndeni wonke, nabazalwane ekhaya lezwi, nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngiyabonga kakhulu. Manje kuseni kade ngilalele inkonzo yayizolo ngomhla ka-26, emveni kokuba ubaba sesikhulekele uRomans 10 verse 9 and 10. Ngiye ngezwa nje ukuthi angidumise inkosi ngomkhuleko ubaba ngenzele wona. Ngazibona inkosi ingisiza, ingisindisa, ingixolela, ingenza umntwana wayo. Ngase ngithi ake ngidumise ngamaculo asecilongweni. Emveni kokucula amanye ngafika nakunamba 10, ngase ngizwa ukuthi ake ngimbonge nje uNkosi, ngikhulume ngonamba 10 ngoba angikwazi ukulicula leli culo, kodwa ngibone kumele ngimdumise inkosi uNkulunkulu ngalo. Bayethe Nkosi yamakhosi, ogama linguJesu, lethani umqhele wobukhosi nimthwese wona, nithi Nkosi yakho konke. Nineni ngelukhohlwe qha uthando olukhulu lomfeli wenu, zanini nimthwese umqhele nithi Nkosi yakho konke. Makuthi bonke abezizwe baguqe phambi kwakhe, bambonge bengaphezi la, bamthwese umqhele bethi Nkosi yakho konke. Nami ke Jesu mhlengi wami,
sengisondela kuwe, ngiletha kwami konke Nkosi, ngithela kuwe ngithi Nkosi yakho konke. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga Baba uNkulunkulu akubusise nomndeni wakho. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Tata. Ngiyabulisa ekuseni ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngithanda ukubonga Tata uThixo after inkonzo yokuvuma izono engayenza noTata. So mangiyenza inkonzo yokuvuma izono ngine-date yokuya kudokotela. Ngaya kudokotela phaka kuMarch esophela, kunepheni engangizwa la emazansi esisu. So ngaya kwigayini-ke, wangicheck-a, okay, kwaba right izinto zonke azi-check-ayo. Wabese ninikeza izinto ekumele ngizenze. Khona i-medication athe maze ngiyithenge e-pharmacy ngiyodonsa amagazi, la kudonsa khona amagazi. Khona nenye into yesithathu ethe ngiyenze, izinto engizobuya nazo ngoJuly, appointment yami. So ngalokho-ke ngihleli kangoMarch ngingayenzi lento ayishoyo. Ngiyakhumbula ukuthi i-medication ethe ngiyithenge ngaya ngayoyi-check-a ngathola i-price, kodwa futhi ngangayithengi nje, angazi kwakuthini. So lokho okunye ngiyakhumbula ngiyo-check-a indaba yasemagazini ukuthi nabo ba-charge-a malini, because othe ngiqale ngi-check-e. Ngaya ngelishwa mangifika ngishiye ifomu le bengibhale yona. So bathi bafuna ukubona ifomu bangamagazi wami. Hhayi-ke ngangaphinde ngiye until kufika i-date yami yokuvuma izono. So after ngivuma izono ndazivela umthwalo, ndazivela ukuthula Tata kwizinto-ke engangizibalile ebezikhona emzimbeni wami. So mangibuya ngezwa ukuthula, kodwa angazi nobani kuthiwa kufeyila ukukholwa kwami, ngizwa ukuthi kodwa kusekhona into ekhona emzimbeni wami. Kodwa kona ngiyezwa ukuthula emoyeni wami, ukuxokozela akukho, ngiyalala futhi kahle, ne-peace nasekulaleni kwami. Manje into evele yenzeka futhi ngangajabula kodwa ngamangala mayenzeka. Ngabe ngathola ukuthi ngikhulelwe. Ngangajabula kodwa ngamdumisa uJesu. Kwagcwala nje lokho ukumbonga uNkulunkulu ukuthi kwenze yena, because mina kukhona into ebekusamele ngizenze zadokotela, kodwa manje kuphume iziphumo ezikanjena ngingakazenzi futhi lezi zinto. So ngithi angimbonge uNkulunkulu Baba ngakho konke egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba ekhaya lezwi, ngiyabingelela kuwe Baba umpostoli nakumama. Ngibonge amandla kaNkulunkulu, ngibonge ubukhulu bakhe. Swela imilomo yokubonga, yazi imizimba wami busowubopheke yonke into neminwe lebeyigoqene, bese ngiyinto nje igongobele. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga ngawe Baba umpostoli. uNkulunkulu abe nawe njalo. Izinto angenzele zona uyazi, bese ngiphelele nayithemba. Ngathi uNkulunkulu angangisiza Baba umpostoli, ungiphendulile nomkhuleko bengukhuleka lapho indodakazi yami ebeyihlukumezeka yilo mfana wayembambile, wamphinda kwaze kakabili, waze wamthathela nemali, wamvalela lapho emvalela khona ubusuku bonke. Ngiyabonga. Ngathi manje umfana lo uvelelwe ingozi yemoto. Ngiyabonga ngiphezi Baba umpostoli, nemkhuleko yakho uthe wangenzela yona. Ngiyakubonga Baba. Ngicele ngathi uNkulunkulu angaba nawe njalo. Yazi ngiphunyukile ogibini labacuphi, ngizizwa nasemzimbeni ukuthi ngilula, ngikhululekile. Ngiyakubonga Baba.
Ngithi uJesu Kristu Nkosi, linamandla legama, linamandla kakhulu. Ngithi uJesu Kristu Inkosi, uJesu Kristu Inkosi, uJesu Kristu Inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli kanye nomama ibandla entabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ikhaya lezwi ngiyabingelela isivume sithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngicela ukuletha ubufakazi obenzekile ey'nsukwini nje. Kusho ukuthi uma ngivuka ekuseni mina ngihamba early kakhulu kusemnyama njengoba kusebusika nje. Awukhona ukubona ukuthi kunani egcekeni. Kusho ukuthi mase ngisemsebenzini indodakazi yami ingenzela imessage ukuthi ubonile yini mama ukuthi yini ebekwe egeyithini. Kunesilwane esichonyiwe lapha esangweni. Mase sibuya-ke ntambama ngivula umkhuleko kwabaseRoma ngiwuvule before kungena egeyithini ngiwuvule ngizungeze lesi silwane ngisho nokuthi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Bese-ke indodakazi eyithatha le nto eyithule lapha phezulu ngenduku ahamba ayolilahla. Ebusuku mese kulalwa, hhayi ulele-ke nodadewabo ngale kamerweni. Udadewabo enothisi ukuthi lo akalele uyalwa nje sengazuthi khona into alwa nayo kodwa manje futhi akakhona ukuvuka. Uthi bese evula umkhuleke ubeke endlebeni bese mbona uyalala-ke. Ekuseni ivuka ingane yami isho ukuthi hey mama azange ngalala ebusuku, azange ngalala ngivele nje kwaba sengathi ngiyaphupha ngezwa kukhona into engicindezelayo. Emva kwalokho kwagcwala iy'lwane la endlini zangena zabaningi zize zichaze ukuthi zona yiningi zihamba nosibanibani. Bala amagama abantu ahamba angene nabo la endlini. Uthi ngemva kwalokho sikhulume esinye sithi-ke ubani lo? uJesu. Uthi emva kwalokho ubugudugudu obusukile seziyaphuma. Uthi kodwa igudugudu zibanga umnyango ziphuma zigijima. Baba ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiswele imilomo eyinkulungwane ukuthi hey uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Wakhona kokulala uthi emva kwalokho uzwe nalento ebihleli phezu kwakhe isisukile. Nalo ndodakazi wami umuntu obengasathandi nje nokukhuleka, akasafuna ukukhuleka. Mesikhuleka nje uyalena lena lena. Emva kwalokho ngimbona esebuya yena sethe sithandazeni sesiyakhuleka ndawonye njengomndeni. Siqale ngomkhuleko abaseRoma bese siyathandaza-ke. Usethi-ke eyi amaphupho amahlukile mama. Emva kwalokho ngiphuphe ngicula, ngacula ubusuku bonke ngiyacula ukuthi eyethi indaba ayipheleli la iphelele emaphakadeni. Eyi umoya wami uyayitosa inkosi baba umpostoli, uyayitosa inkosi ngokuba sekhaya lezwi. uNkulunkulu kuba sihlelele lesikhathi ukuthi ngalesi sikhathi ngoba ngisekhaya lezwi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabulisa utata nomama, ngibulisa ibandla lonke likaNkulunkulu ngesivume sithi uJesu Kristu uyinkosi. Bathandekayo, ndingugogo uphiliswa, hayi ndizipha igama elithi ndinguphiliswa. Bathandekayo, ndaphiliswa. Ndizobonga uNkulunkulu ngokuthi angirholele ekhaya lezwi la kwakufuna ukuba ndiyokhonza khona uNkulunkulu ukuze ngive iqiniso eliphelele ngoNkulunkulu. Bathandekayo, ndiyaphila ekhaya lezwi. Bathandekayo, ngizobonga ngizophakamisa amandla nobuhle bukaNkulunkulu, ubuhle bukaJesu. Bathandekayo, ngiyayibonga kakhulu leya nkonzo yokubhala phasi izono. Ngiyayibonga inkonzo yokubhala phansi izono engathi ukuba ngizibhale ngavele ndalula, ngabalula kusukela ngaleso sikhathi. Zange ngiphinde ngisindwe umzimba, ngalula. Bathandekayo, ngeva nje ngiphila nje imimoya eyayingimemeza. Sengiyabheka ngiyabona uNkulunkulu wayefuna ngiqale ngizofika ekhaya lezwi before ayiqede ukuthi ngazi uba mangivuma izono kuqala and then ndibhabhadiswe futhi emva kwaloko ngiphile sengazi iqiniso manje. Eyi kumnandi kwazi iqiniso likaNkulunkulu. Bathandekayo, ngithi ngizobonga uNkulunkulu ave ndiphila kamnandi. Ndithi sendiwugogo umanqa ngizukuphila ebusheni bami, ebukotini bami, ebumameni bami. Ndimkhonze uNkulunkulu ngikhononda ndingaphilanga, imoya ingihlalele.
kodwa manje sendiwugogo ndiwugogo Philisiwe bathandekayo. Awu ngugogo lula bathandekayo ophilile. Ngizobonga uNkulunkulu bathandekayo futhi ngohlala ngimonga ngale mpilo, angikaze uwuvala lo mlomo. Ndithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen.